Angibingelele bafethu, mina uMagate. Yazi kunento esike siyikhulume lana, kona mhlawumbe sithi siyabonisana, siyakhulisana. Kanti omunye umuntu uzoyibuka ngendlela ayibuka ngayo. Yes, siyafuna ukuthi sikhomente, sixoxeni, sibonisaneni. Yabo. Ngobani akekho umuntu owaziyo. Sonke siyafunda futhi. Ngoba ngeke ngikhulume kakhulu ngithi njengoba sabantu asithi masicabanga ucabange big uyifise uphezulu kodwa ukuze uyifise uphezulu ufanele uma uqale phansi ungaqali phezulu ngoba uzothi usuqala phezulu ukuya phansi ubala kanti mazoqala la phansi kancane kancane uzokwazi unyuke ngoba even nomhlangabezana nezimo eyishubisayo uzokwazi ukuyimela ngobani awuthathanga ngamawala uthathe kahle siyigadeni ezinye izinto eziba kanjalo ngoba ziyaphazamisa uma ngabe usuthi ufuna ukwenza into ofisa ukuyenza yabo nebhizinisi ke nalunjalo mawuzuliqala phezulu kodwa phela mhlawumbe abanye abantu abakwaziyo ukuthi isupport yakhe umuntu aqhamuke sethi bhu angakwazi ukwenza kanti omunye mhlawumbe uzothethe uqhamuke ethi uba phezulu i-experience ikushaye so mina ngingabancamela abantu especially kuthina uqale la ungaqala khona ungathi uzwe mina ngithi mina ngingasho ngithi uqale la ungaqala khona kodwa ngiyakuncama ethi uqale kahle la uzokwazi ukuthi mawuthi uyashayeka ukwazi ubuye uyilungisa ubuyele futhi egemini yabo ngoba ibhlungu lena ngempela inzima wayizeli ngobuso sizamile sashayeka sabuya sashayeka still namanje sisakhona sigive up noma usukhamba ngenye indlela kodwa yabo so bafethu okuhla kwenzeke okuhle kuphumelele konke umuntu ofisa into enhle give up wenze ngendlela ongenza ngayo kufana nakho ukuthi nje ubusulimele give up zama kuzokwenzeka nathi aqala singazi senza kwenzeka namhlanje si right aningfolowisheni silikeni sicommenteni sixoxeni siyeni phambili sharp